Ivangeli likaLuka, isahluko se-19, amavesi 41 kuya kwa-42 afundeka kanje. Kwathi esondela, ewubona umuzi, wawukhalela. Wathi, sengathi ngawazi nawe ngalolu suku okokuthula. Kepha kalokhu kufihlakele emehlweni akho. Wamukelekile kumnikelo. UJesu, phakathi kokungena kwakhe ngokunqoba eJerusalema, ukhalela umuzi. Inhliziyo yakhe ibuhlungu ngenxa yabantu abangaboni ukuthula akunikezayo. Ezungezwe izixuku ezigubha ukufika kwakhe, uyakwazi ukwaliwa azobhekana nakho maduze. Abantu bamemeze bathi, ukuthula ezulwini nenkazimulo kweliphezulu, kodwa bayehluleka ukuqaphela ukuthula kweqiniso okumi phambi kwabo. UJesu ulangazelela ukuba baqonde ukuthi ukuthula okuhlala njalo akutholakali emikhosini yangaphandle noma ekunqobeni kwezwe. Kuvela kuphela ngokubuyisana noNkulunkulu. Kulo mzuzu usizi lukaJesu lukhulu. Ubona lokho abangakwazi ukukwenza. Ukubhujiswa okuzayo kweJerusalema, umuzi oyokwenqaba isigijimi sokuthula nensindiso. Nokho usizi lwakhe alulona nje isiphetho sedolobha, lungokwezinhliziyo zabo bonke abangakunaki ukuthula akunikezayo. UJesu uyabalisa futhi uthi, ukube nawe wawazi ngalolu suku nje ukuthi yini ezonilethela ukuthula. Kodwa lokhu kuthula, njengoba umpostoli uPawulu abhala kamuva, kudlula ukuqonda konke. Ukuthula okungasekelwe ekungabikho kwenkathazo. Kodwa ubukhona bukaNkulunkulu. Abaningi bafuna ukuthula ezintweni ezidlulayo, njengengcebo, impumelelo, ubuhlobo. Kodwa ukuthula uJesu akunikezayo kungokwaphakade futhi kulondekile. Ukuthula okufika lapho sithembela kuye, lapho samukela umusa nentethelelo yakhe. UJesu ubonani empilweni yakho namuhla? Ingabe ufuna ukuthula ezindaweni ezikushiya ufuna okwengeziwe? Noma ingabe uphumule ekuthuleni okuhlala njalo okuza ngobudlelwane naye? UJesu ukhalela abamfulathelayo. Masingabi phakathi kwabo. Masifune ukuthula angasinika yena kuphela, namuhla nezinsuku zonke. Masikhuleke ndawonye. Nkosi Jesu, siyabonga ngokuthula osinika khona. Siyavuma ukuthi sivame ukufuna ukuthula ezindaweni ezingafanele, sicabanga ukuthi ukunethezeka kwesikhashana kuyosilethela ukuphumula okuhlala njalo. Vula amehlo ethu ekuthuleni kweqiniso okutholakala kuwe, futhi usisize sithembele emseni wakho. Sicela ukuthula okudlula konke ukuqonda kugcwalise izinhliziyo nezingqondo zethu. Sengathi singaphumula ebukhoneni bakho, sazi ukuthi unathi njalo. Egameni lakho siyakhuleka. Amen.